KwaZulu umzinyathi district umvoto masipala sise Red Flay sendaweni esigameko la emva kwami kuphahlazeke indiza ibinabantu abathathu ngeshwa nangebhadi baphangalala bonke. Inkulumo ke iqala kanje ithi bekunezindiza ezintathu ezisuka eThekwini ziya eGoli ukuthi bezinabantu abangaki ngayinye hayi ulwazi asikathuli yile esingayo esazi esizwile ukuthi abantu bebebathathu. Uma beyeGoli bekufanele ukuthi begcwalise eMnambithi upetrol noma udiesel. Kwabiyashintsha iplan kodwa hayi ngcono begcwalise kuphi eGreytown sebesendleleni njalo. Mabezogcwalisa la eGreytown ukuthiwa ithi inkulumo leyo yokuqala ayikwazanga ukuhlala kahle iphaphazile nje yawuphahlazeka lapha eplazini thizeni kodwa batubeka bashayeka abebephakathi okungakhulunywa ngomgibeli ngabagibeli nomshayeli kodwa bawuphosile umbalani bayaphila bayanyanga bathola usizo. Indiza yona elimele kakhulu kwathi lesibili ikwazile ukuhlala ndithi cababa ngokuphepha yafaka udiesel noma upetrol qhubeka nohambo bese kuthi le yesithathu yile singayo ke manje la leyo ayikwazanga ukuhlala lapho ike esikhundleni ukuthi iyohlala la kuzofakwa khona udiesel noma upetrol iphahlazeke kule ndawo yabona nje la amahlathi oGumtree ila ephahlazeke khona ibini abantu abathathu njoba bese ngishilo kulabo abantu abathathu kune student pilot intombazane nje sencane uma wayo useGoli esihlobo sayo sisempangeni thina sifonelwa isihlobo sempangeni ekseni ngo7 ukuthi kunendiza engatholakali ngoba ngathi signal bingasadonsi bisilokhu ithi Greytown Maritzburg isho njalo inkulumo athi lo sisi msweli sicela usisize sesilahlekelwe ingane yethu isendizeni ebiya eGoli i-student pilot kodwa uzokufonela uma wayo okudadewethu usho njalo kusisa.